balaleli bomsakazo i-ACR FM. Umsakazo i-ACR FM unentokozo enkulu yokunethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi ukube ngangazi. Yethamelani nasi isiqephu sesishiyagalolunye. Hayi miyeke makhasi omdloti. Lalela ke wendoda. Awungisize ke nihambe njengamanje. Nilapha enquthu edrobheni. Uma nifika edrobheni, uzohamba ngetaxi. Nena makhasi omdloti. Manje umuntu nje lapha edrobheni. Kodwa ekakhulukazi owesilisa. Mayimisa itaxi niyamthatha niza naye la. Siyambulala. Noma nimbulalele khona lapho. Kwaze kwalikhona ukwendoda. Ngizwe. Iyazi ngiyazi. Imbuzo eminingi ke njengamanje. Sikhulu sami ngize ngihambe nalento kodwa. Kade umfana wami ngifonele bakithiwa nje luthuse yasuka eThekwini. Ngabe namanje akakafiki. Kanti eThekwini kukuphi nje ngempela? Hawu. Ngabike khona ukuba kumehlele Nkosi yami. Kuye nasenquthuka amateksi ayashesha nanokuphela. Hawu imbi kabi le ndawo. Awuthi ke ngidonsa ucingo ngimfonele. Hawu, uba lo ngifonelayo ebusuku kangaka ngiseyitradini. Hawu uma awuthi ngibambe. Hello ma. Yebo mfana wami ukuphi ngalesi sikhathi nakho kuhlule bo? Ngisenquthu ma, ngilinde itaxi eza ngalapha. Hawu kwangcono ma, nansi itaxi iqhamuka. Hawu kwangcono ke mfana wami Nkosi yami. Oh uNkulunkulu mkhulu, ne-BP belibisi phezulu. Shasha mfana gibela uyakuphi vele? Ngiya kwaMachana. Waze sambe waza ngeke. Hawu wangisizwa baba bese ngihlwela. Oh ungashayisa. Ngena mfana. Hawu baba bengithe ngiye eMachana nakho usushintsha indlela. Hey thula wena angithi kade ulinda imoto. Hawu baba bengibuza musungithethisa. Thethula mfana ngathi ngizodineka we manje. Okay baba senze kanjena ngicela mina ungishiyeke ngoba sesingena emahlathini amnyama. Hey thula mfana yabona into ezongisiza ongcona ngivele ngidubulele nje. Hawu baba usungazidubule pho. Samdubula pho bengafanele ukuthi umdubula wena uyisithutha. Hayi umuntu hamba nokunyanga lokho. Uphela kanjalo ke umdlalo obuzicawucawu obusihloko sithi ukube ngangazi. Kanti ngemininingwane mayelana nalomdlalo womoya okanye uma ufisa ukuphawula ngawo ungaxhumana nalezi inombolo 073 821 6018 noma uthintele na 060 628 5356. Siyabonga ukubambisana kanye nawe mlaleli, lindela ezinye ngokuzayo. Kanti ke abadlali bethu bekuyilaba. Usikhulu bedlala uSanele Buthelezi, iphoyisa bekuSanele Buthelezi, izwe likhuluma ingabonakali uSanele Buthelezi. Kanti umjalifa ebedlala uSahluko Phiri, uThabo umfana wakamakhelwane kade edlala uSahluko Phiri. uMakhasi omdloti umkhovu ebedlala uSahluko Phiri ebambisene noBonisiwe Ndima. uMajobe bekuLondi Jiyane. Isangoma esithwalisayo bekuLondi Jiyane. uDlamini bekuThemba Phiri. uDokotela uThemba Phiri. uMkhize Mbekezeli Buthelezi. uNjabulo ingane kaMajobe bekuSteja Zwane. uMandima bekuBonisiwe Ndima obebuye abe uMakhasi omdloti. umfana kaMandima bekuNjabulo Hlongwane. Kanti ke umsunguli nomqophi walomdlalo bebuye adidiyele yonke imisindo oyizwa kulomdlalo uSanele Buthelezi.